amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina namhlanje futhi umkhulu ufise ukuthi aphinde asitshene ngokunye enye into futhi ewazi ukuthi ikungenisele okuyisenti phela babukele emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi okwenini like niphinde nisubscribe futhi njengoba silana kumhla ka-31 siyahamba ngomhla ka-2 ekseni siyakhona ngakhona laphana eKapa lodumo babukele emakhaya eCape Town sobe sesifike eMaqathatha sigibela nje ibhanoyi lekuseseni lasekuseni babukele emakhaya kango-past 6 sobe sesifikile khona after 2 hours ngabo 80 kuya ko-9 sobe sesingaphakathi khona laphana eKapa lodumo babukele emakhaya ke simpingelele siphinde simamukele yena umkhulu ohleli sabona umbuso kwamukele onjani umkhulu. Yebo sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Hayi namhlanje na-ke sikhola la eGoli kaNdunga ziyaduma. Yebo. Sesiwuqalile umsebenzi uyahambela. Ya. Zisho ukuthi nawe uma ukuthi-ke bungazi njengoba sesiqale ukukhuluma manje efuna nawe wazi mhlawumbe uzoba lenhlanhla ukwazi ukusithola. Yebo. Ya. Uthi-ke ngomhla ka-2 ekseni siyashona futhi eGoli. Sofika khona eGoli ngomhla ngo-9 o'clock khona ekseni. Yebo. Ya ngitshelane-ke nakhona lapha eCape Town ukuthi hayi sesifikile. Yebo mkhulu. Sifike ngey'nkani siyagaleleka mpela noma kanjani. Yebo mkhulu. Ya kodwa nakusasa-ke lana sobe sekhona la eGoli sobe sasebenza. Yebo. Usuku lonke lugcwele kodwa-ke ophuthweliwe ongakwazi ukufika kusasa hayi angabe safika-ke ngomsombuluko wayo sobe singasekho ekuseni. Yebo mkhulu. Ya. Hhayi-ke ngizoniphathela kona-ke namhlanje ngizophatha isitimela samanzi. Yebo. Bese ngiyangichazela-ke ngokwakhiwa kwaso ngisakha kanjani ukuze kuphume isitimela samanzi. Yebo. Ya isitimela samanzi-ke uyasiphahlela edlozini lakho. Ushisa nje impepho usiphahlela usicele ukuthi asivuke. Ucele kahle kubantu bakini ngoba sihlangene kakhulu nabantu basekhaya bakini. Ibona abazokuvusela le mpahla. Okuyiyona impahla le ezodonsa imali nenhlanhla ekhaya ngabe ufuye inkomo yonke into iphume izimbuzi amagusha yonke into iphume nje ekhaya yonke into yenzeke lento ofuna ukuyenzeka uma ufuna ukuyenza yenzeke. Yebo. Sithi-ke thatha lento ayinangozi. Yebo mkhulu. Kodwa iyaphilisa. Ya iyona-ke lena uma ngiqala-ke lento lempahla uma ngiyakha ngifuna isikhumba senhlwathi esingaka. Yebo. Kanye nomgogodla wakhona ongaka. Bese sithola indishi le emeneme. Ya. Thola-ke indishi-ke sesiyibeka phansi le ndishi. Beke phezulu indishi ime kanje. Bese sithola-ke isikhumba senhlwathi sesibeka la ngaphakathi endishini. Yebo. Sithathe nomgogodla sibeke phezulu kwesikhumba. Bese sithatha lo muthi siwuvuthulele mhlawumbe into engangey'puni nje eziwu-2 siwuvuthulele la phezulu kwalo mgogodla. Yebo. Bese sithatha ubulongo siwuthi ngaphezulu sivale ngaphezulu. Ya. Suzoke usuyaphahla-ke manje-ke ushisa impepho uphahleke ucele kwabakini usho ukuthi uvusa isitimela samanzi. Ocela ukuthi usebenze ngaso sikulethele imali sikulethele inhlanhla phakathi komuzi ngoba nawe ufuna ukuphila kanje. Abakini-ke abasebenza uvusa le mpahla-ke ivuke ime ngenyawo. Yebo. Usuzothola-ke ubisi ujeke wobisi okuwona usuzophalaza ngawo kule ndishi. Uzophalaza izinsuku ezingaki eziwu-7 uphalaza kuthi kulolu luka-8 usuku bese uyombula ubheke ukuthi ukhonani. Kuzoba khona iminyundi ewu-3 lana. Yebo. Uzothatha iminyundu emibili uhambe uyilahle emfuleni emanzini. Yebo. Bese kusala lo wodwa. Iwona-ke lo wodwa uzosebenza ngawo. Wona-ke lo wodwa lo oyisitimela samanzi osuzovuka-ke uwenze izinto. Lo mnyundu-ke lona-ke osele osuyisitimela samanzi iwona-ke futhi lo osuzothatha ubeke nje epletini ukhiphe lapha bese ubeke epletini udla iqanda.
ngosuku udle nje amaqanda amabili. Yebo. Ya. Usuzophila ngeqanda-ke ukudla leli qanda uphinde uphila ngaleli qanda, uphila ngaleli qanda, impilo yawo iqanda. Yebo mkhulu. Awuyi embuzini, awuyi indawo, Akuyiki. udla nje iqanda wona uzobe usuyakhula-ke kodwa nje udla leli qanda. Yebo mkhulu. Ya isona-ke isitimela samanzi-ke lesi-ke engikwazi ukusivusa. Ongasithanda nje angasho ukuthi uyasithanda, asi-ode siyenzeka. Yebo mkhulu. Yebo Makosini. Manje mkhulu, njengoba uthi nje sidla iqanda kuphela, usho ukuthi futhi asingeke ngelinye ilanga isitimela siphinde sithi sona manje sesifuna inkukhu noma imbuzi noma isikaphu noma mhlawumbe sesifuna inkomo ngelinye ilanga. Le nto mkhulu ayinabo nhlobo ubungozi. Cha, kuyidlela iqanda nje lokho. Akunankinga ngoba akwakhiwe ngamafutha ani nani nani. Kuyidlela iqanda nje kuyithulele, kwazi iqanda nje. Uma unika iqanda nje uqedile. Yebo. Unika iqanda, ukunika into zakho, unika iqanda, ukunika into zakho. Yebo mkhulu. Ingakho sithi thatha lento ayinangozi. Ayinabungozi. Ya, Okusho ukuthi iyaphilisa. mkhulu le nto icishe idinge noma ngabe umuntu mhlambe onebhizinisi mhlambe ibhizinisi nje mkhulu mhlambe udayisa ngezimoto noma mhlambe unento ohlambe itafula noma mhlambe une-tavern noma ngabe iliphi ibhizinisi onawo mkhulu, le nto ikwenzela le nto oyidingayo yona ayikhethi. Yebo, ayikhethi. Yebo. Ayikhethi ngisho ngabe ufuye iy'nkomo, Noma ngabe iyazandisa. Noma ngabe unesonto, iyayandisa lonto yakho oyenzayo. Yebo. Iyavumelana nento yakho oyenzayo noma ngabe uyiphi. Ngisho nekhaya lakho liyahlonipheka. Yebo. Kodwa-ke ifuna ukuthi uyibeke endlini yayo yodwa, le izohlala khona iyodwa, le engizongangeni futhi umuntu. Okay. Okuzongena wena wedwa naleli qanda lakho, into ozobe uyibona ngamehlo. Yebo mkhulu. Yabo. Into yokuphila mkhulu. Into yokuphila, asiphile. Yebo. Yebo. Babukele emakhaya, sizola-ke futhi ukuthi yena umkhulu uDr Dube namhlanje futhi usiphathele into yokuphila engenabo ubungozi. Idinga wena nje kuphela ukuthi uyithathe mase uyayilungisa, uyenzela zonke lezi zinto lezi ekufanele uyenzele zona ngaphambi kokuthi ivuke iphile ifane nento esiyisebenzela wena. Mhlambe mkhulu, yini ongathanda ukuthi uyitshene ababukeli emakhaya njengoba uza nje khona laphana eKapa? Yini ongathanda ukuthi uyitshene ababukeli emakhaya bakubukele ukuthi mhlambe baphathelini enye mhlambe ukuze baze babukele emakhaya bagijime beze kuwena futhi lokho uza lapha eKapa lo dumo mkhulu? Ngiphethe okuningi futhi kukhona ngale eKapa. Yebo. Kodwa engikuphethe nje engikuthandayo kuye engikuzwayo ukuthi hhayi ngiphethe la. Hhayi isiduzo sempukane sikhona. Yebo mkhulu. Ngoba impukane phela uqhuma ngayo nje. Iyamafushane uqhuma ngayo, ugeze. Lokho kwenza usuqedile. Yebo. Hhayi, bazothi ungena abantu kona ayihlale kakhulu egazini, mhlawumbe ihlale inyanga eningi, ingahlala inyanga embili bese iyaphela, uphinde futhi ugqume futhi kathathu. Yebo. Ngoba ngunika isigabane nje esingakanyana. Yebo. Uzolokhu uthi so yabo, uzobona uma usuthi hhayi nakho sokwehla manje uphinde futhi uqhubeke ugqume futhi ngaso. Yebo mkhulu. Sikhona impela sikhona. Likhona ninyazangoma mkhulu, unyazayo? Likhona inyazangoma phela, ngihlukani nalo njengoba ngisho ukuthi nje ephaketheni lami lihlezi likhona ngoba ngingahlangana nomuntu endleleni nangu uyagula, bengumkhuthisela lona nje inyazangoma. Yebo. Useyasinda. Yebo mkhulu. Hhayi, angeke ngihlukane inyazangoma, hlezi likhona. Yebo mkhulu. Likhona inyazangoma, unyazayo. Unyazayo mkhulu. Ayisukeli muntu. Yebo. Kodwa ishaya abakushayayo. Into ngithintayo. Kodwa hhayi ingcuphe esibhamu, mele nje wayithinta nje yayo iyashaya. Yebo. Iyakhahlela impela. Iyela yona la kunenkinga khona. Uma ukhona into oyenzile, iyela kona iyaqonda nje ngqo. Yebo mkhulu. Ungaze uthi itsheliwe ukuthi unanga, iqonda nje ngqo. Hhayi komunye umuntu, iyakulo owenza into engasihle. Yebo. Hhayi ishaya iyaphahlaza. Ayisabonga kakhulu mkhulu ngolwazi lakho nano yonke into oyenzela ababukeli emakhaya. Bayancoma mkhulu, bayancunyusa kakhulu laphana ey'nkundleni zokuxhumana mkhulu. Bayasho nabanye ukuthi cha mkhulu subasize ey'ntweni eziningi. Babukeli emakhaya-ke ake ningakhohlwa nini okwenu ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe. Siyeza futhi laphayana eKapa babukeli emakhaya ngomhla ka-2 nje sobe sesiphakathi eCape Town babukeli emakhaya. Umkhulu uzobe sayiphethe futhi zona iy'nduku zakhe esasiphethe nesiphakamo sey'gusha babukeli emakhaya. Abantu abaningi bayasithanda isiphakamo segusha, sisikhona siyatholakala. Abantu awangabuzi izinto ey'ningi, abashone kwividiyo nje, amavidiyo amkhulu azochaza yonke into ukuthi izinto umkhulu uzenza kanjani.
bangabe sabuza futhi ukuthi cha umkhulu utholakala kanjani. Umkhulu uyayithumelela yonke imiyalezo ngisho ukuthi izinto eziningi uzithola khona la kwividiyo yakho umkhulu. Mkhulu ake siphume manje sivalise babukele emakhaya. Hayi ake sivalise balaleli. Yebo mkhulu. Sithi inkosi inibusise. Yebo mkhulu. Hamba nomantombazane ufamba nje kukhuphuka amantombazane hayi still no daku zozo wena ungajaha ukhosi ngenja mfana sekhothi impembe yomini